uShembe uyizinto zonke kumuntu ngekhathi zonke. Amen. UShembe ubaba. UShembe umame. UShembe ungumesulu wezinyembezi. UShembe uyivusile imizi yamadoda ebisifile. Abanye kwasekufungiwe kwathiwa kuloya muzi ayikho into enhle eyophuma khona. Kodwa labantu bahamba bayakuShembe. UShembe ufika kunezizwe elilodwa athi inkosi kubusise. Bese kuyaqaqeka konke. Ingakho sithi abantu ngoba simila sizobanikeza ithemba lokuthi uShembe ukhona. Ungayibulali, ungayile kuShembe. Shembe ayikho into engekho khona. Nathi sasingazi ngelinye ilanga ukuthi imizi esizala kuyovuka. Ngoba abanye abantu baye bakubuyele phansi uthi awu sibani uShembe, uShembe umgezi. Ingakho ngithe ngimina uShembe, uShembe uyizinto zonke kumuntu ngey'khathi zonke. Kodwa ngoba sinimemela kuShembe, kasinimemeli kona ukuceba. Shembe akazile uzocebisa abantu emhlabeni. Kodwa uShembe uwuNkulunkulu. Sizolungisela imiphefumulo yethu ukuthi uma sidlule emhlabeni umuntu nomuntu ebonane nonyazi lwezulu. Ngoba uShembe izulu ngelakhe. Uyongena ngoba uShembe ethandile ukuthi ungene ezulwini lakhe. Mayengathandi futhi ngeke wangena ezulwini lakhe ngoba izulu elakhe uShembe. Ingakho sithi uShembe uNkulunkulu. Amen. Ngiyazi-ke abantu bakithi bafundisa ukuthi uNkulunkulu kabonwa ngamehlo.